Kwaza mkhonto kwaza mandla wethu sihole msholozi sihole no khomotha nginibingelele nabantu abasha bakaZulu Natal okhulumayo uqiniso kaCibane the president of the MK Youth League. Ngibingelela namhlanje kulesihlanu ku Green Friday. Ngizothi nje sabantu abasha sicela uspeaker kulegislature kaZulu Natal asiphe i-date emotion efakelwe uPremier uThamintuli. Sicela ke why sicela ukuthi asiphe i-date ingoba abantu abasha bakaZulu Natal last year bavota baze express bafisa ubalidwe iMK party. Amavoti ethu antshontshwa sathi cha ake siyeke iGPU ike iziveza ukuthi abantu abasha bakaZulu Natal ayinalo ikusasa ngabo ngeke basize ngalutho. Impela ke usuphele manje unyaka akaze kwenzeke lutho development abantu abasha. Siyacela ukuthi ke uspeaker asiphe date ukuze sikwazi ukukhipha uPremier owenza inkohlakalo ngonyaka odlule under youth office officeini lakhe under Premier's office. Esibone ukuthi inkatha yona yodwa nje yonke ibudget youth office ihambe yaya kwinkatha yangabanika abantu abasha bakaZulu Natal abakade bedeserve bequalify ukuthola iassistance from government. Sabantu abasha ke siyacela ukuthi uspeaker siphi date sambe siyokhipha uPremier womgunyathi ungene umkhonto uhole abantu bakaZulu Natal njengoba bacela uholo womkhonto kwaza umkhonto kwaza.